wafuna umnyango sisivalile nje ungenwe yini khala mzala kwama customer lawo lezikhulu ezikhumndaba yesitolo yinina bakwamthimkhulu oh libonene ndose awuyibonene uwandlela hawu nenza nafika nathi sheshe savala namhlanje hawu yithini nginibonisa indawo ke Velosi, asikaqedwe into. Shut up wena man. Wenomza. Kanti kwenzekani? Yeah, hey. Kuhlungu ngempela lento ekuvelele ndosi. Uyazini yabona labantu abama dying type njengabo malume wakho bayahlupha man. Angazi nawe why ungamlandelanga navele nafana uyithu. Anyway, what can we do? Life must go on. Yangikhulisa lensizwe nongoloza. Impela kuba abantu bayavuswa. Awuhe. Impela nemhlabeni wonke jikelele akekho umuntu ebengumkhonze njengalo malumami. Nama akekho umuntu ebengimkhonze njengedayima lami. Yazi vele ubekuthiwa abantu bayavuswa ngabe nyavanye uzivusela nami idayima lami yabo. So, angeke sidle le ndaba the whole day yokufaka amalume wakho mina. Awushaya ngathi ubuyile emsebenzini. Bese sengiqedile nje nongoloza. Qedile. Koropile lapha etoilet. Awushaya ngathi ukorope etoilet ke. Utholo nongoloza. Ngeke ngithi ishelele ngiyobona lapha ekhaya ukuthi ngabe umsebenzi wokufihla phela uhamba kanjani. Zabe sengibuya ke ngiqedelele yonke imisebenzi. Okay. Come. Oh. Sibonana ndodana. Oh, sanibonani ba. Ukhona undosi? Oh, hayi undosi usaphumile baba kodwa uzobuya khona manje. Ubani kwa in charge? Oh, nasi isikhulu lapha ubaba uGagashi ningakhuluma naye. Yabonga. Oh. Jack Styles, Anna. Hola. Gagashi. Uzwa kuthiwa wena ubhongoza la wazi yonke lento. Uzwa kusikhombiseka ukuthi kusetshenzwa kanjani la kulesi store. Aha. Yimina ophethe la. Yini enganenzela kona abanomzana bami? Angazi noma besekutshelile yini umnomzana uNdosi ukuthi umsebenzi yakuphelela kusukela kusasa kwabe kusebenza thina la. Ini. Uthi lo mnomzana Uzosisiza ngokhiye esitolo. phela nje. Cha. Cha. Ini cha. Ngeke. Yazini, nalentwana le yakubobheka le ihamba netime layo ene bafuna uNdosi nomshikashiko wenzakalayo. Awu ndodana. Undodana. Ungangesabi ndodana. Ungangempela ndodana. Uma kukhona okulonga engikwenzile ndodana. Ungitshene nje ndodana. Yini sekwenze njani manje baba Gagashi? Labo fokazi ababili bathi kimi umsebenzi usumphelele. Bathi umsebenzi uphelile. Bathi ke bazaqala kusasa lokho. Ayikho le nto baba Gagashi badayiwe. Akusekho ukubuyela emuva manje Sithando. Funa ukuthi sikhohlwe yonke lento yasixabanisa. Usho ukuthi uyangithanda ngempela. Iswela amagama. Awuzukungithanda bese uyangilibala futhi njengakuqala. Ngikutshela into engekayitsheli ngisho noma ubani. Yini le? Usimanga phela uyena wasixabanisa. Ufihle incwadi nezipho ngangikuthumela zona. Ethi kwenzelani konke lokho? Kwakuwumona nje kuphela. Kodwa ke manje sobabili sesixolelene. Usho ukuthi awuzange neze ungilibale. Mina bengicabanga ukuthi wena wangilahlala. Imbi kabi ke lethu Simanga senzayo. Iqiniso lelo.
Kodwa mina nawe kufanele ukuthi simxolele manje. Ngoba maduzane nje. Nohlobana. Ubheka. Kusho ukuthi sisengaluvuselela uthando lwethu njengakuqala. Phela wena ubambo lwami. Sawubona nkosazana. Yebo sawubona mnumzane. Ihhovisi kaThole. Mawuqonda ngqo uzohlangana nalo. Ngiyabonga. Yatho. Qhuba njani emsebenzini? David. Sawubona. Ngakusiza. Ngangisiza ngani? Yindaba uqamba manga. Amanga. Ngani? Awusho ngani ukuthi awusangithandi? Uqolo David. Ingabe ukhuluma ngani? Uphusha indaba edivorce ngoba uyazi ukuthi usuthandana noBheka ngithi. Akulona iqiniso lelo David. Ya, thumelana lesihlobo sakini ukuthi ngivurvaye ngoba uyazi ukuthi usuqomile. Uphuzile David angithi? Hey wena wazi kahle ukuthi awuthembekile wena. Hleka ukuphatha indoda yakhe isebunzimeni. Ngizangitshela. Ngeke uphumelele kuphi na kuphi. Usuqedile? Hey man, ngaqeda kanjani man ungidelela? Ungenza isiphuphu, ungenza isidanya mpuphu. Hayibo David, musukulahlela zonke iziphoso zakho kimi. Kwenze njani wena mama? Wena wahluleka ukubeka inkinga zakho bani? Bheka manje usuziphonsela etshwaleni nje kuphela. Yeah, okay. Oh, wayuza lo weakness, ne? Ukuthi ujole ngoba ngesiphukuphuku mina ngithi. Ungakholela noma yini David, kodwa iqiniso ukuthi angikaze mina ngibe nomaphapheni. Hey wena. Hey, yewani. Akekho umuntu ongakhola into oyishoyo man. Lalela la. Uyambona David lo. Uzomkhumbula. Hey. Lalela. Ihhovisi lami leli yezwa. Ngiyakutshela. Yazi. Ngifunga abakithi bephelele. Ngizokubulala yezwa. Get out. Okay. Hey, mntomdala angikuzwisisi ukuthi uthini. Ngicela ungichazele kahle ukuthi kahle kwenzakalani. Didekile lapha ndodana kancane. uBheka uthenge isitolo sona lesi esithenga kuNdosi okufanele ukuthi singene sizosebenza kuso. Wo. Ngikholisa kakhulu baba ukuthi nginqamula ulimi. Nako kufuneka ukwazi. Ophethe kule shop yimi. I-owner yale shop yimi. Obeke uGagashi ukuthi abe in charge kule shop yimi. So lo Bheka wakho sithenge kubani isitolo? Ngabe ubani nomunye? uNdosi. Ndosi. Spali. Uphuma bispali. Usispringboks Spali. Ujombile na. Abona zonke lezi nje becatha ngizobalela ejele. Shaye phansi. Ngiphakamisa inombolo mina. Ngise-university lapha Spali. Hayi Spali nje bakubuya wena. Zonke izinto seyiqondileke manje Spali.
Sanbe. Awu sawona. Ngabe ukhona umnumzana lesitolo? Khona isehhovisi lakhe la. Oh, yebo. Sanbona. Ya bheka. Hey, yazi seproblem inenkulu ngoba kufanele wazi ukuthi ubani owner yale shop. Hayi owner lesitolo ngiyayazi. Wena ungena lapha. Bheka. I don't give a damn ngawe mina. Ngizwela nje lelikhehla labantu lihambe the whole day langa lishisa lihambela ubala nje. Bheka. Mtshela mntanami, okuyisona sona kanti isitolo sithenga kundosi siphi? Kahle baba kancane nje nake ngikhuluma nale ndoda. Uphi Ndosi? Ndosi uthe yongcwaba umalume wakhe nje into efana lezo. Uyena kozwexazulula ke lengiya ngoba ngaphansi kwabameli bami. Awu. Nama abameli bami banawo amaphepha ukuthi uNdosi wasayina ngathi le shop eyami. Asilinde yena akaxazulule lo daba. Don't waste your time. Do yourself a favor. Ngoba le shop eyami and forever. Baba Masabasa. Sikhulekile thina ekhaya. Wanda. Sengimlethile lo mfana bengithe ngizomletha. Pho yini lemvu ingakahlatshwa? Baba, njengaba nenkinga eziningi. Kodwa baba, uNdosi angayenza kanjani indaba yokuthi adayisela abantu ababili isitolo esisodwa? Bheka. Awufuni mntanami ifawule nginyakanyaka yalesi sitolo insizwa yami isele ngiyinto ngaso. Baba into soyilungisa kalula le ndaba. Angiboni ukuthi uyiqala ngakuphi. Baba ilula kakhulu lento lena kanti usamusa usikhohlisa. Bheka lesi sitolo sizocabanisa abantu kusuka iminyakanyaka khophoza igazi. Angifuni ukuzwa lutho nje ngaso. Kakashi. Naku ukudla kwakho okuthandayo. Iklabishi lephalishi. Phoshozwayo ndini. Hawu nkosikazi, bangibiza uphoshozwayo. Kwenze njani? Hawu. Wena. Hawu ngendlela ubuzenza into enkulu ngayo, usukhukhumela usungaka usuyihelela yisi. Engathi uyinto enkulu lapha esitolo kanti awuyilutho Kakashi. Undosi omkhulu esitolo. Hawu, usho leso siphukupuku uNdosi. Kumele sidindwe nje umazwi. Wekakashi. Uyazi ukuthi emakhabetheni alayikha akholutho. Hawu nkosikazi, uyazi nawe ukuthi angikakaholi. Wekakashi, ngithi uyazi ukuthi asinakudla la ekhaya thina. Yebo ngiyazi. Manje nakuzokwenzani ngalokho? Akithi nkosikazi, ufakazi wami ngizamile ukuthola isikweleti kuzo zonke phela lezitolo ezidla emphakathini. Ngiyavuma ukuthi uzamile. Akithi ke. Manje nake besebenzani ngoba nangu uhlulekile ke Kakashi sekufanele uhlale uthi dekeke wena ungenzi lutho. Kahle weLoslin. Futhi ke ngenze njani ke mina? Uyazi wena kudala ngakubona ukuthi khona into eshaya amanzi la kuwena. Ngifuna ukuthi ke usho lamazi engizowasho. Uyakhumbula mzona esishade sontweni kumfundisi ukuthi umfundisi wayesho amagama phambili nathi simlandele. Ngifuna wenze njalo ke. Usho kanje uthi mina Kakashi. Khuluma uthuleleni. Mina Kakashi. Ngingumuntu ongathembekile. Ngingumuntu. Ini? Cha, nkosikazi. Kukhona okungididayo la ekhanda lami ngawe. Kuza kanjani nkosikazi ukuthi ungahlala nomuntu onje iminyaka eminingi kangaka ungathembekile? Yebo wena Kakashi. Ungazokhuluma mina kanjalo. Ngakusiza mina wona ushimana unganantombi. Uyazi ushimana esivuka uvale. Wanganantombi ngakusiza. Wayoshada nobani ube ngangingekho mina. Usho phela ngoba ungazi.
ayikho lembulo Dosi in the house. Hey! Ngicabanga legama elithi mazwi abramizo singalithola ebholeni. No! Ngathola because I am a genius. I'm clever than you, Ndosi. Oqala wangidouble cross wathatha imali yami, wayewakha isitoro ngayo. Phinda wangidouble cross manje, thatha isitoro sami sithengisela ubheka Ndosi. Ngasuka lapha ngibalekela, Angikubaleke nongoza. Ngisuke ngithi ngiyokuphandela imali ukuthi ngokhokhele. Iphi itholile? Yona. Yona. Awubeke la sibona. It's clear, man. Come on, vula. Manifest. Dogs later. You can run, Dosi, but you cannot hide. Yazona wesinayika wena ngisaklamuho man awubheka uzibulesa kanjani lokho ubalekela mina nizozimela inhliziyo wena wenza unginyanyisa manje come on ngena sa ngena man anehlukane bathathu lieutenant Mngaya asikhuluma indaba zebusiness yabo masengiqedileke uNdosi sifuna ukukhuluma naye konkinga saja konkinga. Hey, do you mind guys? No, we don't mind. Yeah. Indoda sibatholile la bantu. Yeah. Okay, isimoko manje ukuthi bamena amahada la. Yeah. No, sodlula ke sinithathe. Okay. Sharp.
Trava 3 down. Short. Siya na. Sharp. Come in. Wena sekunjalo azishe. Wena ungaze lapho ungaze ungijwala lapho ngena la endlini uzothi azishe ubani wena? Shada wena man. Asam. Hayi bomazi usuyaphi manje ingani ungithembisa ukuthi awuyindawo namhlanje Ngobuya khona wena. Aphelile amaphupho indlela yakhe yaphela mfana boom phuma Phuma Hey, pass my greetings in hell, mfana.